ikhomenti engiyibone lapha ku-Facebook wethu, nakhona siyatholakala usesenje ukuthi sichaza amaphupho. Uthena-ke la sisi, yena unokuphupha nje ehleka, engazi uhlekani. Uthi uze evuke nasekuseni ehleka. Usuke ephupha kodwa kugcine sekwenzeka kube ngazuthi-ke uhleka ngempela aze aphaphame. Uma kunjalo-ke iphupho elikanjalo suke kuwukuthi ngiyathemba u-follow-ile wa-subscribe-a ku-YouTube. Lelo phupho lokuphupha uhleka uze uvuke uhleka, uphaphame uhleka, suke kuwukuthi idlozi lakho likuvakashele. Ekukuvakasheleni kwalo futhi lijabulile likuthokozile ngawe. Okusho ukuthi khona okuhle abadala abakuthandayo ngawe. Uma unombuzo buza kwi-comment sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo ku-YouTube. Ungaphuthuma ku-YouTube uyo-check-a onke amavidiyo ayinqwaba ukuze ube nolwazi ngamaphupho.